Awu kuthiwa ngicule. Ngingafundisa umtshengiseni mina ngize ngicule. Sikhulumile laphana nosiphefihle Cwenza. Ithole lendidane, umfana wendidane. Washo ukuthi nakanjani leli viki yaphuma ngempela iphi yakhe ingoma eziwu-4. Ayizobe isihloko sithi. Ishobane zangoma. Sithini ihloko? Ishobane zangoma. Hetya! Kunjalo ngempela sazi ukuthi ngabe zikhala kupoto noma mhlambe zikhala kumacingwane. Hawu kodwa Nkosi yami asithembe ukuthi asikhali kuPresident wethu awuzingayini kodwa Jesu. Kanti-ke nakanjani nokhathalana naye uzobe khona le EP njengoba bemtikile noma ngithi mhlambe bayasebenzisana naye. Siyawazi-ke sonke amagalelo akhathalana kwezomculo. Umtshengiseni wami bangitshela ukuthi hi ngafundiswa kanjalo mina. Injalo ngempela indaba mina angibongi ithuba.